wish and they wish and they wish and they wish and they wishing on me. Yeah. Ungena mfethu le. Hayi ngeke mfethu, lo muntu usiholela imali encane mfethu. Hayi mfethu, sami sekuleya mfethu. IseGoli kwaduma siyaduma, angiyozama impilo engcono. Ihambile iminyaka, iphelile iminyaka, nomama uyagula. IseGoli kwaduma siyaduma, angiyozama impilo engcono. Yeah, sure. Hamba kanjani? Advice yenu imayelana nani? Ya, ngichaza kabanzi madoda. Umuntu usolele imali encane mfethu. Nisize bafethu. Ubani osikwela imali encane manje? Abangafile intombazane le babizwa ngubani? Yini lo? Baby boss. Boss. Oh, le ntombazane le tuyiphethe lesetsheni ngalo. Eh, lesi msebenzi samsebenzela ngathi noma siyigqila zakhe, kodwa siphi imali ephelele. Uyazi ukuthi ngizwa kanjani, ngizwe kanjani. Nabo la ngephandle badlala ilimi, ngoba lizwe ilimi abantu lapho. Ya, kumele nisebenzele thina. Sonodela thina. Imali ebhekile futhi. Hayi ncane. Umsebenzi onjani lo? Sifuna uku-prepare labafana ogabhadiya. Gabhadiya? Gabhadiya. Thina sizothi sikhuluma ubani ugabhadiya phela lokhuluma ngayo. Yebo. Bakhulelana. Phethe thina i-ghost la. Yeah. Sithela soza no-plan besithi so bakhulula kanjani bento yakho. Okay. Yeah. Mina ngihlala nathi kanje la. Ngizobona. Senza le mfethu ngomsebenzi. Nami namhlanje nje fana. Namhlanje. Yabo. Angeke bafana, hayi. Manje madoda ngizomela ukuthi ngizobila intombazane lenikhokhela imali encane. Imali sesingayikhiphela isihle esicindezile. Hayi madoda, ngicabanga ngisebenzisana umqondo. Thina singakhokhela imali yomali leyo singayikhiphela esicindezelo mali leyo. Imali encane kakhulu lenikhuluma ngayo. Sina-choice mfethu, kumele senzele la bantu. Azona. Bafana. Ya, banamanga. Ya, siyaphela. IseGoli. Sayekele lo msebenzi. Kumele imali ephelele. Inkinga ngizokusebenza nami, nithi ngizophusha kanjani mfethu, ngiyanicela ningayenzi. Ngoba le mali encane. Hambeni kabi. Endoda, ndoda, vuk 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 vuk. Hey hey ndoda, kusile. Mzalele. Hey hey, kusekusile wena. Vuk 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 vuk. Vuk Mfethu vuk. ngisaphupha mlanda nje ngale. Uphuphani hey ndoda, vuk vuk sekusile. Kahle uthi uyangihleka awukahle. Eh baba, vuka vuka, samba samba ndoda, samkhohlwa indaba ey'ngane zachiya samba. Hayi, uyazi ukuthi ngiyithandani mfethu le ngane le. Ayikho phela enye ingubo engiyithola lapha ngiyibambeka yona. Hayi baba baba, vuka vuka samba kahle nje. Khona nje kuyenzela i-favour. Kade ngingamele ngibonane nawe namhlanje. Why? Nje. Yabona phezulu, yabona kuthatha ama-games akhona manje mfethu. Mina wayongihlala nje. Ah, come on msihlezi. Ngikutshelile nje izolo. Amsihlezi, why angiwenza so mfethu? Why ungenza so? Ngiyamanyasela. Msihlezi, uyazi manje wami manje. Singaba bangani for manje. Cishe kushaya amanamba. Bangu-30 ne? Cha. Awufiki phela. Awufiki. Hawu, ngeke phela akwazi. Sengihambe ngesikhathi. Phela ukwazi. Usamnandi. Angiyazi ngirayithi. Selokhu sixoxile izoba zange sigcine ndawo yazi. Njengoba sesibonana namhlanje. Siyacela nje i-answer yokuthi ngithole nayo. Hayi, Kanjani manje? kahle. Ngiyakubhekisela phela manje. Ngithekisile. Yazi ihlazo lelikhulumayo. Asihlazo, ngikhuluma iqiniso ngitshela. Okay, wena. Konje yini umngane womfana ngesilungu? Akusi-boyfriend? Yazi yazi ni-best umngane ngitshela into Singabangani abangagawuzanga abangahambani. If awuvumi hayi ngokwakho. Yeah, right. Uyangidina. Awunankinga ngisho. Kanjani? Umntwana uyangibhora. Umntwana Sibonga. Yebo, njalo. Athi apha Sabukeli. Manje ngibona nayo manamba Hayi mntwana, mntwana. Mtshitshi inkinga le mtshitshi. Enzakaleni? Uyafika le mtshitshi. Usha ngesitini. Futhi mtshitshi ngikhuluma naye athi anginavumvula. Indaba njani? Yo. Awuthi qinisile mntwana lo. Anginavumvula kanjani mfowethu? Uthithibala nje. Bala nje. Ngikutshele nje ngamahloni. Hayi lokho ngiyakwazi. Yabona mfethu Uyangiphazamisa phela. Awukahle wena uzokhuluma nobafo la. Kumele wena mina. Ngiyamlayitisa lo baba, ngiyamlayitisa. Thatha intombi yamjida. Wenza kanjani lapho? Yebo naye ujena naye ngoba Kodwa awunendaba mina. Mina bengibhemela ubhali wami.